Ngiyambikela nganizedlozi njani umkhunkazimulo. Nganizedlozi ngiyathola kunina niyangitshela ukuthi mkhulu, ngiyakuzwa mkhulu uyakhuluma ngokuthandaza kodwa manje umthandazo mina ungisebenzeli. Now for understand umthandazo unemithetho nemibandela nemigomo. Yonke into la emhlabeni i-chaos. Lapha kwelamoya yonke into i-order njengale minwe yakho. Everything in an order, akho confusion lapha. The reason usathane wazi ukunqoba ukuthi lapha emandleni womnyama lapha kusathane amadimoni ane-order ayaplana soyidestroya impilo yakho. Now yini efika igwebe? Into yokuqala, if you don't do things fine, you will be fined. Angiphindi. If you don't do things fine, you will be fined. Umkhulu kuthathela lokho. Lithi iBhayibheli noma yini othola ukuyenza ngezandla zakho yenzisise. Umgomo lokho. Whatsoever your hand finds to do it well. Now for understand ukuthi nomkhuleko njengoba ngithi unemigomo. Umkhuleko unamandla wa-12 ebusuku. Ukhuleko 12 ebusuku kungani mkhulu? 1. Ngo-12 ebusuku makukhumbula kahle. Masiqala nje kwiGenesis. uNkulunkulu into ayenza walalisa uAdamu. Wamkhipha uyimbambo wakha uEva. So anytime mawulele, anytime you are asleep, you are in the danger zone. Anytime mawulele, you are in trouble. Anytime mawulele, you are vulnerable. So njengoba uNkulunkulu akhipha ithambo ecenga uAdamu la emlalisile, namadimoni ayazi ukuthi ngesikhathi ulele la faka futhi khona ikusasa lakho. Uyahamba kwi-interview bakuthembisa umsebenzi, uyabuya uyalala. The next day usuyakhona bese athi sibongile sisithola omunye umuntu. Kwenze kweni phakathi kokuhamba nokubuya. Ukhumbule ukuthi uSamsoni lithi iBhayibheli by midnight elele wafika uDelilah wamnquma inwele wamphuca amandla elele. Ukhumbule futhi ukuthi uPaul benoSilas lithi iBhayibheli bakhuleka by midnight beboshiwe ejele. Mabekhuleka by midnight waqashwa amaketanga waqashwa ama-gate ayelapha ejele bavalele. Ebusuku ngo-12 isikhathi uqashela amaketanga neqalekiso zobaba omkhulu ususa yonke into. Ngobani? La emlomeni khona amandla okufa nokuphila la. Amandla to command. Le ngubo ezimhlophe niyiphuphayo emaphupheni enu nizibe ngoba leminye imoya niyathumatha amabhayi niyayo zonke ezinye izinto ukhohle konke kube emhlophe engilosi. Emele the power of God Almighty, emele purity, emele ingilosi ehlambulukile, emele amandla okukhomanda. And the only time kunamandla okukhomanda u-12 ebusuku. Now enye into ebanga ukuthi nema ukhule umsebenzi umthandazo wakho ungazwakali ingoba ubanda kakhulu. Uyabona abantu abahlala lapha ko-North Pole la khona iqhwa noma ko-Canada, labo bantu laba nje ugqoka amajackets ngoba hlale begodola. So labo bantu bebesuka beza e-South Africa iyabadida i-weather e-South Africa. Umbona igqoka ijacket ngoba sijwayele ukugodola. Same nje ngawe. You've been too cold for God. Bubanda impilo yakho yonke emthandazweni. Noma usuke uyothandaza ufika ubanda. Lo ungafuneki ingakho iBhayibheli lithi if you are cold be cold, if you are hot be hot, if you are warm you should be utterly sputtered out. Mawubanda banda, mawushisa shisa, mawufudumele uzokhwifela ulahlela ngaphandle. Umthetho lo womoya ingcwele. Ingakho noJesu engavunyeliwe ukuthi apreache until kuzokwehla umoya ingcwele. Uyini umoya ingcwele? Umoya ingcwele uyi-wow. Yini wow? Ngiyazi namantombazane ngiyathanda ukuthi wow. What is wow? Wow is word of wisdom. So ingakho lithi iBhayibheli Holy Ghost fire. uNkulunkulu avela njengoMoses njengomlilo. For ushise you must be hot in your prayer. Ukhuleke uze kukhathale lo mzimba. Yebo umzimba ukhathele kodwa umoya uyafuna ukukhuleka. Into engiya manje umzimba ogcina zalo moya. La ukhathela khona plan kuvuka ngo-12. Lithi iBhayibheli if you sleep in sorrow. Which means even uNkulunkulu, God has never slept.
he rested. When you rest, you're just resting away. Sleeping is a cousin of death. Ilapho ufa khona zonke izinto zakho. Uma ufuna ukuphumelela, pray by 12 o'clock midnight. Isona isikhathi sokuqashula iqalekiso, isona isikhathi sokushintsha yonke into phezulu isimo sempilo yakho, isona isikhathi esiyi-narrow way. Why midnight? Why phakathi nendawo? Ingoba uma ngithinda echopheni phakathi nendawo la kuthambe khona iy'nhlungu. Uma ngishaya le ekhaleni phakathi nendawo, ngikushaya nje kancane nje, kuhlunga le ndlela kuphuma inyembezi emahlweni. Ulimi lilunge amazinyo ngoba phakathi nendawo. Ngikushayela ovalweni, kuhlungu ngoba phakathi nendawo. Ngipress inkaba, ibuhlungu ngoba phakathi nendawo. Nalapha somlenze yakho uma ubeletha kuba buhlungu ngoba phakathi nendawo. Noma umuntu esilisa kukhahlela la kubuhlungu ngoba phakathi nendawo. Nale esandleni sakho kubuhlungu ngoba phakathi nendawo. So noma yini ekhona emhlabeni phakathi nendawo isuke iqalekisiwe. That's why u-12 best bokususa iqalekiso, ikhafulo, yonke into, even nesilwane ngasidiliza umkhuleko. Yonke into phakathi nendawo iqalekisiwe. Usana uJesu bayembethelile, lithi iBhayibheli waba umuntu ophakathi nendawo wagcina seyini eseyisiqalekiso, waba uphawu lesiqalekiso ngoba phakathi nendawo. Kube kubi kakhulu manje mawuzalwa nibathathu wena uphakathi nendawo, ubuka impilo yakho isinjani. Umuntu ofaka pray ngo-12, ugqoke ingubo emhlophe, uphathe intambo emhlophe, ifayela ufake idweli emhlophe, uphathe ikhandlela elimhlophe, uye ngo-12 o'clock ebusuku ubelela abanye. Ngoba le ngubo emhlophe uthandaza ebusuku umnyama, sekuyingwe emabalabala, black and white, lengwe la emahlweni akho, uyinge nyenge. Manje iBhayibheli, ye are the light of the world. Manje wena uyisibani somhlaba, isibani ungasiletha la manje kubise mina, ngeke usincoba sikisidini. Ngoba silethe ebusuku, it can push away darkness. Nyangizwe Thoko. Even uNkulunkulu eqala la ekhona wesebunyameni. Yingakho kwathi ne akube khona ukukhanya. And before athi akube khona ukukhanya, lithi iBhayibheli ubumnyama babunzima indlela kaNkulunkulu, lithi wathula bamhaqa. Mawufuna bakuGenesis, lithi the world was dark and without form. uNkulunkulu was silent. Wenganuza uthi bamkhungatha ubumnyama. Uyena owaziyo ukuthi ne wethukile noma wesaba yini, noma esaba noma wethukile, noma wedidekile noma kwenzekeni, uyena owaziyo ukuthi wathula isikhathi ngakanani. Engakwazi ukukhuluma ngoba kumnyama. Kodwa umoya ongcwele, iBhayibheli, the Spirit of God moved. After the Spirit of God moves, then only wakwazi ne akube khona ukukhanya. Nalapho ukuthi kube khona ukukhanya, okwazi uyedlala ngawo ngoMkhulu uhlambile. uNkulunkulu is never in darkness. Let's let there be light, akube khona ukukhanya. Where's let there be me? Where's akube khona yena? In other words, God was never in darkness because God is light, God is power, God is light, no kind. So when he says, let there be light, he's just joking you. That's the level of your understanding yamoya. Ngicela ukuthini? Abanye benu anihlukile nje ngefoni. Yabona le foni yakudala. Lo ibeka nje la phansi. Foni yakudala to a landline. Manje mawune landline. Le landline yakho le ifoni uJesu. Icable lexhuma edongeni. Umoya ongcwele. Le number loyishala edalayo icode yasezulwini ngo-12 ebusuku. Abanye bengahlukile njenge-landline, yinhle good, but most of ama-landline enu athola unama incoming calls. In other words, you never phone out kuNkulunkulu. You never call at the right time. Uyabona nje bangenza le video ukhona ungifonelayo ngiyangithola. Khona abanye beni nithandaza imini, thandaza ekseni ngekhathi ezirong ezingalobiwe. Uthi uNkulunkulu icingula kule engage. Uattenda enye into. Oh my God. Lithi iBhayibheli, seek the Lord while he may be found. Uthi uNkulunkulu ngibheke usangangithola, okuchaza ngenzeke ungangitholi. And the best time ukuthola uNkulunkulu namandla kaNkulunkulu ukushintsha izinto is 12 o'clock ebusuku. Lithi iBhayibheli uJesu wanyuka entabeni ebusuku wathandaza igazi, umjulo wakhe wajika wazoba igazi. Fema uthanda adlula umzimba. Ingakho ngithe anything you don't do fine, you will be fine in the spiritual realm. Ngicela ukuthi imali izoba fine. Ngikhulume nazo ababe nibanda kakhulu kumkhuleko. Mawubele eBhayibhelini.
umuntu owashaywa inyoka waba munye eBhayibhelini ena 66 books ena 5000 pages waba munye mangenali iphutha okuphola babese elwandle bekhuleka bezila ukuze bekhuleka waba sebeqeda kubanda ebheka uyinkuni yamshaya inyoka. So anytime awubanda kolomoya noma ukuthandaza uzokushaya izitha. Mawubanda ke namo you're not hot for God, you're not praying in power, you're not bringing out the fire of God kuwena. Phela kuthiwa Holy Ghost fire. They never say Holy Ghost ice. They say God is a spirit of fire. For ushize. Ngoba manje uyibanda lelo langa uPaul yamshaya inyoka. He's the only one yena yedwa oshaya inyoka eBhayibhelini. Kodwa ekumshayeni kwakhe ngoba wesevele eseyiphakamisile ibhetri yakhe yamoya ezile lapho lwandle ekhuleka lithi iBhayibheli yamshaya inyoka kodwa akazange afa. Kwesi sikhathi mawukhuleka usuphamisa le energy lekuwena uyazigoma spiritual insulin. You say, Lord, give me spiritual insulin. Make my body immune to spiritual attacks. Lord God Almighty, give me spiritual insulin. Kubalulekile ngane ezidlozi wazi masuya umthandazo uyimpi the best umthandazo 12 o'clock. And mafuna ushintshe impilo yakho, give God 30 days. Go 12, pray for 30 minutes each day. Anytime ukukhathala ukhumbule ukuthi hayi bazama ukufaka le yakhoma le ya-Adam uNkulunkulu amfaka kuyona ayikhiphe umbambo. Because once you sleep ama-dark powers they copy God. Ngiyangizwa. Now into ebuhlungu manje uthi na unendaba impilo yakho into ongayazi indlela ophila ngayo impilo yakho affect umakhelwane wakho ise-affect amazulu uNkulunkulu. Abanye beni hamba nabangani abangabahle which I call parasitic friendship, parasitic gathering. It's not good for you. Sometimes you must go solo. Mabelele kini usukhulele. Umkhulukazi Molo umuntu wamoya we-youth. Njengoba umuntu wamoya we-youth ngizomina njenge-youth. It's youthful to be youthful. It's youthful to be useful for God wasemncane. Do you know the power ekhona la? The power ekhona la. Lithi iBhayibheli, if you have faith small as a mustard seed, you can move mountains. You can command la. Ngiyangizwa ngizithonga. Ngoba most preachers can preach but they can't reach. Thandaza ngo-12. Ufunda amahubo 51, 91, 109. Amahubo kwa-Psalms 35, 28, 27, Psalms 10. Ngobani? Yonke inkulunkulu eyakha, what let it be light, let it be strong, let it be rock, let it be this. Kodwa kuphela into yakha ngesandla sakhe yimina nawe. Ocha usathana usabe izwi laNkulunkulu ngoba khalona. Mawukwazi uthandaza ngo-12 cula. Ukucula namanje lesimangaliso ucule the right time. Give God time ngo-12 o'clock. Ngiyangizwa Thomba. Ask for power. Ask God to change your spirit. Ngalezo ngiyabonga. Bengingithola isikhathi ngixoxe nani. Khonkazi Molo umuntu wamanje we-youth Nkosi yami kubalekile singakhohlisani. Ogogo bebengezona izilima. Smart uNkulunkulu ukhona. Thandaza. Ngayo ngendlela ongazokwenza ngayo uNkulunkulu isikhathi ngo-12. Ngiyangizwa. Ngoba there's power that's given by 12 o'clock. You say, God, change my body, change my spirit. Give me a new beginning. Ngiyabonga amakhosi amakhulu.